Sanibonani ke la esandleni sami ngiphethe ispice esibizwa ngokuthi saffron. Niyasazi isispice? Niyawazi umsebenzi waso? Siyabiza nje. Lesi nje I think ngikhokhe I think ngikhokhe 100 rand for lesi spice lesi. Nje basisincane kanje. Or even more, I'm not sure because siyabiza. Ngicela owaziyo nolwazi ukuthi lesi spice senzani sibizwa ngesaffron. Owazi ama benefits aso asibhalela ngezansi. Mina ngiyawazi ama benefits aso ukubaleka kwaso. But makhono wakwasebenzisa samsebenzela akasitshela ukuthi isenzana ama benefits. It's the most expensive spice ever. And isidayisa sisincane kanje sibi siningi inhlobo nje. So ngicela nisitshele ama benefits alesi spice lesi. Mawungasazi wena but nje apparently sibalekile for umuntu o mawufuna ingqondo yakhe ikhaliphe esikoleni kuningi nje but ngiyokwenza ngelinye ilanga maybe video ngaso but makhono waziyo ngalesi spice esibizwa ngokuthi saffron ngicela asibhalele la comment section asitshele ukuthi yena samsiza ngani usazelaphi lesi spice.